0712683989 for viewings or for more information. Nganza kwethu nansi imoto ethengiswayo iToyota eTOC laphana yonke into all in order laphana ke nganza kwethu. Price sicela 85,000 rand. Imoto isesikhemelele kwaMhlaba elingana 0712683989 for viewings or for more information. Angibelelwe nganza kwethu phinde futhi ke nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili la igama ngumfeza uNtuthu ngakhuma lo bathi ilast bona amakomenti. Ngiphinde ngicela ngana kwethu ke ukuthi mangabe usemusha kuleli khasi ngicela enze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare kuyikhona okukhulu kunakho konke. Wenganza kwethu sekuphinde kwavela enye ingozi ekade inomculi kaMaskandi phakathi la khona ekubonga khona impilo ukuthi ke uvele le ngozi, kodwa ke uphume enganamyocu. Unsizwa uStability umfokambivubu owaziwa kakhulu ngamahithi lapha nofana noma helele uma yonke into shaya ingoma ethi ke cela ungifaka umuthi othi ziningi kakhulu enganza kwethu ingoma asazikhiphile uStability ophinda abe uproducer wamaciko amaningi. Ubhala ukuthi ke ngibonga uNkulunkulu ngungigcina ngiphila nama ngazi engisindeka ngeyando waseFazbuza efake inhliziyo eziphukile kanjalo nekhanda elikhihla isililo. Nganza kwethu laveza khona imoto ebekade ehamba ngayo ukuthi ngempela engathi ingene endaweni embi impela laphana yasiphetha ngokulimala ngemuva nje ubone ukuthi ke ilimale kanjani imoto kaStability ke nawungachazanga ukuthi ke bekade kwenze njani ke laphana, nomhlawumbe ungenwe imoto noma mhlambe ungene endaweni ehuzukayo laphana ke nehole egcine ke sekulimala imoto ngemuva ke laphana. Nganza kwethu angazi ukuthi ke ngane ukuthi ke uAugust uzamawala ke laphana mangabe ubheka ukuthi ke sokhumbule kusike sabeka ngengozi edlule umphefumulo umculo kaMaskandi uSicebi umfoka Dlamini wazi kakhulu ngenkosi yamagcokama. Kanjalo futhi ke nayizolo sibonile insizwe embili uQuality umfoka Mbiyela kanjalo nensizwa uNjabulo wakalanga ukuthi nabo bangabanye futhi abantu abavelelwe inhlekelele lengozi, kodwa ke bakwazela ukuthi basinde kuleyo ngozi. Kuzange kulimale ngisho nomuntu oyedwa. Nange naye uStability usezothi usezobika ngokuthi naye ungomunye futhi umculi osevelelwe ingozi ocishe wadlula nomphefumulo wakhe, kodwa kukwazela ukuthi usinde. Wenganza kwethu angazi ukuthi kusho ukuthini ke lento enganza kwethu mangubheka abaculi baMaskandi basinde kwizembe elinjena, noma mhlambe sobophinde futhi kumele kuqale phansi uyokhuleka laphana ke njengoba abaculi baMaskandi sebavelelwa zinkinga ezifana nenkinga zengozi zomgwaqo. Mhlawumbe kuthini kwakho ukuphawula udaba hlala comment section ke ngizothula uthini olwakhuvo ungalolu daba. Ngila sponsor ngiphuma njena, ngiyabuya futhi nezilandela lakho kwivideo elandelayo. Kwakho kusubscribe niziphathe kahle nibe nosuku lomnandi, ngithanda khona.